Asibingelele babukele Black Live TV kami noNhlanhla umamelo wakaZondi kanti sikuyona uhlelo lethu lumnandi kakhulu sithi sikhipha izimfihlo namhlanje sinayo siswethu sizozwa ukuthi yona iphi imfihlo afisa ukuthi azidlulisele yona kulona lolu hlelo lethu sawona sisi njani Ngiphila inkosi njani sisi? Ngiyaphila sisi iyona iphi imfihlo yakho ufisa uzidlulisela yona namhlanje Mina nginemfihlo imfihlo yami namhlanje engifuna ukuthi ungisize ngayo we Mandla uBlack Life uyi angiboni ngiqhubeka okay nginemfihlo la ukuthi well ekhaya umama umZulu then baba wami wase Flagstaff eMaxhoseni so benginokuvakasha ngisasemncane makwa school holidays ngihambe ngiyikhaya kaBaba so mangivakashile ke besihlala noDabs dadewabo baba wami so kwathi ngina 8 years ngase ngithe uqaqeka nje nezinye izingane zaDabs uDabs wasithatha wasifaka eronteni endlini wasikhumuliswa sasilale phansi wathatha omunye umuthi wawugcoba kwirazor wasichaza like wasigcaba kuthiwa ukugcaba ngesizulu sachaza wathi ke lento leyo senza ukuthi sithandeke kubantu ayi ngithe sengikhula ke sengithomba ke sengena estageini hayi nginenkinga nje yokuthi kahle in basic terms ukuthi ngumuntu ohleze langazelela ukwenza ucansi ngaso sonke isikhathi ilibido yami nje is very high ngilala nawo wonke umuntu wesilisa inkinga engibhekene nayo ke manje ukuthi lento leyo sizeyakapakela nanokuthi ngilala nomzala bami currently I'm sleeping with umalume wami umfowabo uma wami nabanga so manje bengifuna ukuconfessa ke kuma ngimtshele ngalenkinga le ukuthi uDabs sisasebancane wenza lokho bani uDabs igama lesixhosa uDabs igama lesixhosa kuthiwa it's short for udadobawo baba yes so manje ngifuna ukutshela umana ke ukuthi hayibo angisize inkinga manje emndeneni sengehlekela nesithunzi masihlangene nje kunemicimbi kuyaziwa ukuthi hayi nangu lo ulala nawo wonke umuntu manje uDabs wayithe lo mgcaba nika wona wayethe uzokwenza ukuthi nje sithandeke kubantu nje sibe nezinhlanhla ema-school but manje ngiyabona ukuthi hayibo it's the opposite kwakuwusiko lenu noma kwakuwusiko nje lasekhaya kubaba uDabs wasenza sonke ngoba nezingane zakhe wazenza amantombazana akhe zona ziphatha kanjani njengamanje zibehave njengami it's actually the same thing zibehave njengami nike naxoxa mhlambe nazi ingane nobathathu ukuhlangana ngisenge ngixoxa nalo omunye ohlala eGoli but then lo omunye ke yena uyangifihlela uxoxela udadewabo udade usisi wakhe wangitshela ukuthi hayi naye unenkinga yami lo hlala eGoli uyasebenza yena lo hlala eGoli ufunda eUJ uhlala eRes uthi nje kumanje uyadayisa eRes dayisa ngomzimba shuthi nje uyalunyelwa iyaluma lento le awukuhlaliseki awuhlali umuntu wesilisa ngathi ungamthola nawe and again uphi yena uDabs ukhona usekhaya siyabonana nje njalo mako December ngiyagoduka ngihambe ngekhaya uthini akasho lutho uDabs hawu akasho lutho uyazi nje akasho unyambona kodwa uthi uyazi noma mhlawumbe it's a mistake yena uyitshela ukuthi uyazi last year ngaye ngamconfronta last year ngamtshela ngalento le wathi hayisuka wayiphebeza wathi hayisuka yikho lento le sizithandela amakhwenkwe eqhathini ndifuze kulo nina wami ndifuze mina ekhaya kulo mama and ndiyambuza ba kanjani because nomntana akho naye ufuze ibanike yena manje wena ufisa ukuthi uxoxele ngifisa ukuthi ningisize ngixoxele ngitshela uma angazi ukuthi ngizosho kanjani ekhaya uma uvele akabathandi kile mina ofosayo because ngiyakuthanda ekhaya ngiyamthanda ubaba and ubaba usakhona umuntu wesilisa ke angazi ukuthi nje ngingamqala kanjani ngithi ngiyamtshela kungcono uma ngitshela uma mhlambe yena uma angakwazi ukuthi angikhulumele nobaba mhlawumbe ngathola lapho umama nobaba wakho abasekho endlaleni abashadanga abasathandani bahlukana nje ngisasemncane kodwa ekhaya bengiya ubaba uyanginakekela benginakekela usanginakekela namanje yize ngisebenza kodwa nje
Kodwa usafaka uma isandla. uyalazi lolu siko uma ucabanga wena njengoba umuntu omZulu ngoba nami ngiqala ukulizwa namhlanje. Mhlambe uma ubona ungabe Angiboni uyalazi. ukuthi uyazi uma. Mhm. Angiboni ukuthi uyazi. Mhlambe uzothi naye ayibo kwenzakalani. I think uma mhlambe uzoba nakho ukuthi mhlambe angi-understand because yena benobaba bahlukana wayethi ena uthakathwa ngudabsi wami. Uyena obafakela umuthi ukuthi baze ba-separate in the first place because ubaba wayesezomlobola uma udadewabo udadewabo wavuka inje bovu ukuthi angayishada kanjani kunale thema abayisebenzisayo for Zulu people bathi zinzule kuthena zinzule kuthena angazothatha intombazane yasemaXhoseni azothatha Dabs umandla vele. yebo nje usesomdala kababa mdala nje ingane zikagogo. Sisi. Ake simfonele umama. Sizwe ukuthi yena uthini. Yeah. Siye simxelele lolu daba. Masimxelele. Ngalokho. Nisho njalo. Wesisho njalo. Okay. Hello? Yes manjani? Siyaphila njani? Sikhona ukhuluma noNhlanhla wakaZondi kwi-Black Life TV. Uhlelo lethu sike sithi sikhipha imfihlo. Namhlanje sivakashelwe indodakazi wakho. Kunemfihlo yes afisa ukuthi akudlulisele yona. Sike sisizeke abantu bafisa ukudlulisa imfihlo zabo bangakwazi ukuthi mhlambe bayidlulise isiqu sabo ukuthi bafonele khona la ohlelweni lethu sibasize ngalokho. Okay. Awuqhubeke nale. Ungakalunyethi. Okay. So udadewethu la ufisa ukuthi adlulisele imfihlo ayikade ufisa ukuxoxela yona engazi ukutshela kanjani. Okay. Ma unjani? Siyaphila phela njani? Ngiyaphila. Hayibo kanti wena? Emini. Kunento la ebengifisa ukuthi ngikusherele yona yabo kodwa bengisaba ukuthi ngikutshele. Kodwa mntanami ngiselani. Okay. Ngiyaxolisa. Uyakhumbula ngalesi sikhathi lesi ngivakashile ekhaya. Well angithi ngijwayele ukuvakasha ekhaya Eastern Cape kababa njalo makuvalwe ikole. And uyazi angithandi kanjani ukuthini. Yeah. Okay, yeah. Ngiyazi. Yeah. So omunye unyaka ngicabanga ngangina 8 years. Ngikhumbula kahle ngina 8. uDabsi kulowo December lo wasithatha siyingane zamantombazane nje ingane zakhe ezothuna nami wasivalela endlini eRonteni. Awu Jesu usikhohlakala. Ukulwele. Wasivalela eRonteni wasikhumulisa ke wasigcaba ngomuthi thizeni lapha entombazaneni ku private party. Sonke kwami lokuthakashana. Konza lento ayenza ukuhlukanisa nebaba wakho manje sefuna ukubulala wena. Qhubeka mntanami Nxesi. Manje nginenkinga lama bengisaba ukutshela sonke lesi sikhathi ukuthi lento le angicabangayo kanye nezingane zakhe iyangihlupha ingenza ukuthi ngihlale ngifuna ukuthi ngibandakanye ngokocansi nabantu besilisa. Kodwa bengisola mntanami lento yakho ukuthi angise-understand ukuthi kwenzakalani. Namhlanje kuqhamuka lokho sesaqhamuka lokho ngingaboni ukuthi ngakuhlupha. Awungithembanga mntanami njengoma wakho ukuthi ungangitshela into bengisaba ukuthi angikuthembanga. Ngithole ongaka wedwa. Azange ngibe naso isibindi. Azange ngibe naso isibindi. Manje inkinga engibhekene nayo ukuthi ngilala nawo wonke umuntu. Ngalesikhathi kunomcimbi ekhaya ngalala nomzala manje inkinga ukuthi sengilala nanomalume keke. Umfowenu ma. Ungalinge ungilokhothi. Yeah. Ufuna ukungitshela ukuthi sesihambe kwaze kwafika lapho. Usathane phela lo usathane uhamba ngeenyawo ke lento ngitshela yona. Sekungaphezu kwamandla ke lento ngitshela yona. Ngempela ma. So ubheke emehlweni ekwazi ukwenza into enzima ngangubani waqala umuntu wena waqala yena noma yena waqala wena kwenzakalani? Emina waqala yena ma. Ikhuluma kanjani indaba enjalo? Ma. Awutshele mina ke wena ka awungene ecatshulweni zami ube umzali ungitshela ukuthi ikhuluma kanjani le njalo. Angazi phela ingakho ngikutshela namhlanje ukuthi njengomzali bengicela ukuthi ungisize.
iyaqhubeka mali lento Bheka leyo. kanjani ubhuti wami? Iyaqhubeka. Ngikhuluma ngithini naye-ke, mina-ke. Ngoba phela uyasho wena ukuthi wena wamsukela. Angeke ngize ngimthwalise icala lokuthi wadlengula. I-issue ekhona lama ukuthi mina ngithanda ukulala nawo wonke umuntu wesilisa, akusiyo umalume kuphela ma ngihlale ngilangazelela ucansi. Nayo-ke inkinga yami ngibhekene nayo, ngiyayibona kamalume. Yazi into ezokwenzeka kuzomela ukuthi-ke sigibele-ke manje ngimbheke emehlweni lo dabsi wami angise kule nyanga yakhe ikhiphe lo doti eyawufakayo-ke manje. Ngiyakuzwa. Ngeke kuzomele sihambe nje kuye emakhaya ihlalwe phansi le ndaba ikhulunywe ukuthi into eyinkinga-ke angazi ngizothini baba wakho-ke mina uyaphika futhi uDabs sike saxabana last year ngoDisemba sibanga leyo nto ngoba ngamconfronta ngamtshela futhi ukuthi nengane yakhe naye ekhala ngasame thing kodwa uyaphika uDabs. Uyaphika uthi nje sizithandela amakhwenkwe thina mina ngithanda ukulala namakhwenkwe ndifuze wena. Angizwanga ngithakashana. Yabona nje usathana uhamba ngeenyawo nje. Yabona ngane yami ngicela uzame indlela ukuthi ufike ekhaya sikhulume kahle sivuke ekuseni sihambe usukana wazi ukuthi ubaba wakho ukhona mhlambe ihlalwe phansi lento idinga umndeni-ke manje mina ngeke ngikwazi ukukhuluma ngicela ungayikhulumi namuntu yabona nje kungiphatha kabuhlungu ukuthi ma uthi uka-TV what if lento beyikhuluma singakafiki thina kubaba wakho labo bantu bakho. Ngiyakuzwa mama. Asenze indlela mntanami angilwi nawe. Ngiyazama namanje angilwi nawe kodwa ngiyangifuna ukukhohlisa naze ngakuhlungu mntanami. Nxese kodwa kodwa nje ngibuhlungu. Yebo mama ngiyabona. Okay mntanami awenza indlela okuya-ke uze kumina sikhulume kahle. Okay bye bye. Ngiyakuthembisa ngizokusupport. Alright. Okay. Sobana nekhaya. Okay. Bye. Oh, okay. Uzizwa unjani usukhulumile noma? Ngizizwa ngikhululekile ngaphakathi uvalo benginalo ngingazi ukuthi ngizoqala kanjani lo daba ngimtshele. Since vele uma umuntu ongazwani nje nabantu basekhaya yabo. Yeah, bengitsho uzoba judgmental angangisizi abone naye ukuthi mhlawumbe yimi oyithandela abafana ndithanda amakhwenkwe. I'm so happy ukuthi nawe usunayo umuntu ozokwazi usinsizakale naye. Babukeli bayo iBlack Live TV njengoba usuzwile-ke ukuthi silona uhlelo lethu olumnandi kakhulu. Sisho kamnandi sithi sikhipha zona izimfihlo. See you next time. Do not forget to subscribe laphana ku YouTube wethu. Love you. Bye. It's the Black Live TV.